Sanibona wengane zakwethu. Webantu bakithi abansundu, yazi niyamangaza bafowethu. Angifuni unikhohlisa, niyamangaza. Nisho ukuthi ngempela wena ungathatha ingane yakho uzoyibeka kimi uthi angikukhulisele yona. Usubonile wena, kubona wena hayi mina ngoba mina ngaze ngize kuwe. Kubona wena ukuthi lento ekhulunywa lo muntu I think ingane yami ifanele. Okay. And then usuthatha ucingo uyangifonela. Uma sengutshela ukuthi kuyakhokhwa usuthi hawu kanti kuyakhokhwa usho ukuthi ngempela awukuthathe nazo ezami izingane uzohlala nazo lapho kuwena ke ngibone ngempela ukuthi wena uyakwazi ukuhouse izingane ezo 250 mahala uthathe nje nazo ezami ezimbalo ukuzohlala nazo nje lo 10 days kahleni webantu bakithi niyabona lezi izingane zenjoba ihlupha niyabona lezi izingane zenjoba zingezwa imbangela yinina uyabona mina kusekuseni manje sengenze umsebenzi wosuku lonke omunye umuntu angawenza usuku lonke sengiwenzile ngawuqeda manje ileyo nto engizoyifundisa izingane zenu ngoba ikwazi indoda ukukhula ingazi ukuthi ikhaya libaluleke ngani izingane zenu zihlupha kangaka nje bafowethu yini nifukamele you are overprotective as abazali you are spending money on useless things but you don't invest in the future of your kids future yomfana wakho it's not only isikole it's not your private school ubudoda future yomfana future yegceke umfana kufanele abe nobudoda iyona into esifundisa izingane la akekho umuntu esithakaleta ingane yakhe ngenkani la bafowethu asiyiqhathanise futhi namanye ama boot camps izingane zenu isuke ihleli kuleli ihlathi leli uma wena yakhe ingane ufuniye kule yamsele embiwe engathi ziyotrainela amasosha ziyotrainela ukulwa hayi kulungile ke ungayihambisa lapho ke but le yethi boot camp ungayiqhathanisi nalama boot camp owajwayele ngoba thina la sinentaba engcwele la ngithatha khona izingane ngiyise khona ingane ayikhuzwa ngamagama kuphela webazali ingane ikhuzwa nangokomoya ezinye izingane kazizwa ngenxa yokuthi kwa wena qobo awukazi uthandaza ucela intethelelo kuNkulunkulu ngezinto eziningi owazenza usemncane kubalulekile ukuhlambulukelana noNkulunkulu ukuze uzothi uma uphimisa igama lihambe nomoya kaNkulunkulu libheke enganeni senza njalo ke thina la nansi intaba yezulu nansi intaba yezimanga so ngikhulele lapha mina ngingowalapha njoba ningibona ngaze ngihlale edolobheni ngingowalapha nje ngikhulelela yonke lento engiyaziyo ngiyifunde la so ke ngizama ukulekelela izingane zenu wena kovikela imali more than ifuture yengane yakho ayi ungalokhu usifonela bakithi bese uzosikhalela uthi awukanti kuyakhokhwa awukanti kuyakho izobidlana ingane for 10 days ingane ngosuku idla 300 rand a day ngeke ukuqaphele lokho ama cost engane a day u300 rand isixupo insipho itoothpaste itoilet paper ukudla nokunakekelwa it cost 300 rand a day asenzi ngisho isente weingane zakwethu kulento ayikho imali esiyenzayo kulento esiyenzayo sahlonzwa satshelwa sibancane ukuthi umsebenzi lo ufanele siwenze lona masikhulu lelizwe lolunga ngathi sizinsizwa mhlali lunga ngiyobe ngikhona ngiyobe ngingomunye wabantu abayobe behamba phambili thandani izwe lenu kungaphezulu kokuthanda abantu ngoba siyababona abantu ukuthi benzani bukani ukuthi kwenzakalani kuMadlanga Commission bese njalo manibona umkhwanazi nishaya isalute njalo nje manibona umkhwanazi nishaya isalute kuyoba mnandi ezweni ayizonde inkaba ibambe khona danke bafowethu into ongayazi inkulu kakhulu kunawe uyazi bafowethu enye into ekhona ekufuneka siyibhasope singabahlali yileyo ukuthi ama politician anakho ukuzitshela ukuthi iwona ekufuneke alawule umphakathi iwona kufuneke alawule abantu uma qhamuka umuntu oseceleni nje onjengami nawe ongekho esixukwini sabo edlanzini labo lezepolitiki abamthatha nje ukuthi nje umvoti uqhamuke ezovota kuphela abamboni ukuthi ikhona into angayenza nabo ebesethu usebenzela umphakathi bamatheka lo muntu abamfuni lo muntu phambi kwabo uyabona ngizonitshela nje ukuthi lesiphithiphithi esikhona uyabona lo mjida welakho uMancinza udlala ipolitiki la beyidlala ngoba vese abantu abaningi abalapha kwi march and march abasupport march and march iningi labo
hayi ukuthi balapha kwi-march and march ngeenhliziyo zabo uzosupporta ngoba ngempela besupport i-march and march ngoba ngempela bethanda abantu base South Africa. Iningi labo balapha ngenxa yokuthi bafuna udumo kubo labo. Yabo? Bafuna udumo kubo labo, bafuna kubuke bona ngoba always izinto abazenzayo bafuna kube ngazuthi ibona abalegit, ibona benza izinto zenzeke. Ngake ngasho ngathi bantu bepolitiki ningaze likhohle ukuthi anis own. Awubona kancane. Hayi khohlwa nje ngesidoma esikoleni. Anis own bu. Izwani mina ngintshela anis own. Bese ngeke isidingo sokuthi aze lo mfana kwamancinza ayokwenza ilento isithangami seindaba athi ngoba naku ufuna ukuexpose amaqiniso ufuna ukuexpose umthakathi ubedila nophakela umthakathi la. That's all. Umuntu adila nawo udila nophakela umthakathi. Wabafowethu ileader le uphakela umthakathi leader. Futhi mina ngiyabuthemba ubuleader bakhe. Mina angisondeli nje kothotho nanoma ngabe ubani angisondeli nje. Angeke ngilidwe noma ubani. Nawe uyangibona nje ukuthi ngeke ngilidwe noma ubani mina. No. Khohlwa. Ngeke ngilidwe noma ubani mina. Ngeke nje ungithole. Ngilidwe noma ubani? Khohlwa wena. Ngeke. Ozubheke ngisho isonto engikulona wabona ukuthi mangithiwa ngisesontweni should umfundisi kulelo sonto. Ikhona lento. Yabo? Uma ngathiwa kune political party engiyilandelayo wabothi ikhona lento ngalo angilidwa nje noma ubakhohlwa. Khohlwa. Ngeke ngilidwe mina into engalusanga. Awulusile. Awulusanga wena. Flide mina. Khohlwa wena. Khohlwa wena. Khohlwa. Ngakenzeka lonto le. Akubone lokho. Uyabona abafowethu ukuthi sithule mhlawumbe nisibona singagijimi lapha nandandani. Akusho ukuthi asiboni. Akusho futhi asikho sikhona. Ushida suthathi. Futhi uma sesiqondene nawe sesikubheke emehlweni uzobona ukuthi hayi lalela wena. Lalela. Sokushaya sihlela phansi wena. Impi ke lento ukuthi ama politician lokho enifuna ukuthi nime endleleni yabantu abasiza umphakathi. Bafowethu yekeni lento ngiyanicela ngomoya wokukholwa. Ngenhliziyo enhle. Iyekeni lento eniyenzayo. Imbi ukuthi nifuna ukuthi nime endleleni yabantu ngempela abanenhliziyo enhle ngokusizwa abantu base South Africa. Iyekeni lento yimbi. Iyekeni ayinhle neze. Ngoba njengamanje ni busy attack uphakela umthakathi. Kurong ngani ukuthi uphakela umthakathi uhlangane nomongameli ngani? Ayikho the wrong. I mean noma ngabe unikeziwe ke lo mali engabe noma ngabe uyithathile kayithathanga so what? So what? Ngokuhlangana nje kayi-1 nomongameli sekuyi big deal. Akubanga yona i-big deal ehlangene nolokhuzane nomkhwanazi no premier several times. Akubanga yona inkinga. Uma ngobe sehlangene nama leaders MK. Akubanga yona inkinga. Kuzohlala ekuhlangana abantu kusazohlangana uma uyi-leader versus umongameli uzoza kuwena. And salihlula ukubheka ukuthi uphakela umthakathi waqopha ivideo wathi i-memorandum ufunda ithathora Ramaphosa and uma engekho akezikwiniki imeya selihlula ukubheka lapha. Into engicinga tututu kwaba khona umhlangano wabakhona ushilo lo mfana kwi-media yakhe le uZondi ukuthi umancinza ukuthi uphakela umthakathi wamtshela ukuthi nokuthi kwenzeka kanje bakhuluma. Usethatha into abayikhuluma private nophakela umthakathi usezoyikhuluma public. Njani? Ubengaqali ngani aye kuphakela umthakathi yena kuqala before ayophakela umthakathi kwenzeke kanjani uhlangane kanje. Indaba engahlanganyelanga nophakela umthakathi elokuzaneni kule media briefing phamthatha abenzile. Ingoba vese ufuna kubuka wena. Umona ke lobo. Ubunja ke lobo. Ugofana. Mina ngifuna iphele yabona kaphela umthakathi ayiphele. Singaphindi sikhulume. Mangasilo uthi yeke. Kodwa sibheke ngehle libovu ukuthi who says what by when. Yes. Who says what by when. Sibhekile ngamehla bovu le. And ahlehli
ahlehli yabo ama leaders nawo bafowethu South Africa sina ama leader eMzansi kwaZulu Natal sinophakela umthakathi insizwa kaNongoma umfoka ndabandaba sinayo ungizwe umlando umfoka Mthunu usinqa semfene bese siba nodadewethu uMangobese uMangobese uJacinta Zuma no ama leader lawo hlanganani niphush imashi it's NPO a non-profitable organization bantu base South Africa nihlulwa yini ukuthi sihlanganeni ke thina sikhiphe sinikeze labantu labo 3 million bonke bobathathu lama leader so wanikeze singaningisha ama organization fakani no 50 rand 20 rand 50 rand 20 rand 100 rand 200 rand ubala lonto lo within isonto ungabe sesufayile u5 million ku account kwaphela umthakathi within elinye isonto sinika u5 million uMangobese within elinye isonto sinika u5 million uLokhuzane ungizwe Mchunu singabalandeli nje singabahlali base South Africa we can fund these people. Let's fund our own people. Ngalokho eqhamuka amampunge beze abanye bethi hayi vese isise silambile ungabo sithemba kanje futhi seknini ambani osidakelwa la hawu ngitshelo ba ukuthi phela umthathu ulambile uma kulambeni nicabanga ukuthi wonke umuntu ulambile you boosted uyabona nje we are phakela umthakathi and phakela umthakathi is us we are phakela umthakathi and phakela umthakathi is us ngimlapho nje. Okay. South Africans are divided after claims began circulating that Phakela Umthakathi allegedly received 3 million rand from President Cyril Ramaphosa. Some people believe these claims explain why the momentum of the recent marches appears to have slowed down. Others completely reject the allegations, saying there is no verified evidence that any payment was made. It's important to remember that these are allegations, not proven facts. Until credible evidence is presented or the relevant authorities confirm otherwise, no one should be treated as guilty. Interestingly, some supporters say that even if such a payment had happened, they believe Phakela Umthakathi earned it because of the work he has done. Others insist he would never accept such a deal and continue to stand by him. But what do you think? Has the movement simply lost momentum naturally, or do you believe these allegations have influenced public opinion? Please share your thoughts in the comments. Please, let's keep the discussions respectful and based on facts.